Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande ubingelelayo Ndlalifa yezulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Hayi, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu kakhulu kakhulu. Siyamdumisa. Ngiqale ngihlehle nje ngiyobonga laphaya ukuthi saya naphuma ngothilweni nabangaphumelelanga ngoba baswela ama-means, kodwa ngiyabona ukuthi nonke nanithanda ukuya lagcwala itende emngcwabeni siphelezela emngcwabeni kamfundisikazi noma kamvangelikazi uMagabela Maphumulo. Sasikhona laphaya eBhamshela, abazi kahle-ke bathi kuse-DP. Angazi-ke mina lawo magama egodi. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu kakhulu. Naphuma ekhaya lezwi ngothilweni, naphuma entabeni yendlu kaJehova ngothilweni. Yebo, sasingeke sihambe sonke. Ngiyazi ukuthi singaphezu kwa-7,000, kodwa abantu ababelaphaya babe baningi okwanele ngoba lagcwala itende baze bama abantu ngaphandle kuyitende elino-3 pole. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyathemba nawe ongaphumelelanga mhlawumbe kungabe kwabe isizathu esasisemqoka kakhulu ngoba phela vele ngeke siphumelele sonke, alikho icala. Kodwa ngiyanibonga nini naphumayo, ngiyanibonga kakhulu ukuthi ningihloniphe uma ngicela. Ngingelutho Nkosi yami, ngingelutho, angilutho ngempela futhi. Ngiyabonga ukuthi ningihloniphe, nihloniphe lo ongigibele. Ngiyabonga ongathi uNkulunkulu anganibusisa ngabanye nizithole izidingo zalokhu ukuphila, njengoba esho kwiHubo 103 uvesi 5 uthi usuthisa ukulangazela komuntu ngokuhle. Ngiyabonga kakhulu. Phinde ngidlulise ukubonga, saphatheka kahle ngendlela emangalisayo, sidlulisa ukubonga. Ngiphinde ngibonge kakhulu ekwayeni lasentabeni lizinze laphaya eBhamshela. Ikhwaya lasentabeni lizinze eBhamshela lacula kamnandi. Ngiyabonga kakhulu kakhulu. Neculo enganginicelile ukuthi nilifunde ngo-last minute nilicule, nave nalicula kamnandi. uNkulunkulu anibusise nonke, anibusise nje, anikhusele nemindeni yenu ngenxa nje yokuthi nangiculela leliya culo, nacula kamnandi. Ngiyabonga. Nokunye-ke mhlawumbe engasafinyeleli kukho ekubongeni, iminikelo enayenzayo, ngiyabonga kakhulu. Nababesebenza ngabona kwase kusetshenzwa kulekelelwana ekuphakeni, bangagcini bethwala kanzima bebepheka. Siyabonga kakhulu. Sibonge bonke ababekhona ababefikile nabangaqhamuka ekhaya lezwi bengaveli entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, babekhona omakhelwane. Siyabonga, nizidlulisele ukubonga kakhulu. Ngibonge kubantwana bakhe, ngibonge nakubaba uMashimane. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu aniqinise, sinane ngomkhuleko, niqine, nihlale eNkosini uJesu. Sibonge-ke iy'nkonzo zabefundisi ziqhubeke kahle noma ngaphuma lapho-ke saya eMnambithi, sasise-Roseboom kuBaba uDlakude. Sakhonza kahle kakhulu kakhulu. Ngiyethemba-ke nayilalela inkonzo naphinde nayibuka lapha ku-YouTube. Babekhona abazalwane bephumile ngothi lwabo beqhamuka emabandleni ahlukene engingeke ngiwabale. Kodwa siyambonga uNkulunkulu kakhulu, saba nosuku oluhle lwangesonto. Ngibonge ukulalela kwenu, niyalalela. Bakhona-ke laba abangalaleli. Ngathi mangihlaba umkhosi ngithi umsebenzi ungime ngenhla, ibhizi ney'nkonzo-ke manje WhatsApp angizowenza lutho, kodwa uma ngithola ithuba ngokuqhukuza la kuqhukuzeka khona navele nama. Ngiyabonga abazalwane, ngiyabonga. Abangamanga bakhombisa konke abazilaleli iy'nkonzo. Namanje wangibonga nje abazuzwa ukuthi ngibongile, wabazilaleli iy'nkonzo, abazukuzwa ukuthi ngiphawulile. Khona bebelokhu bebhizi nje bethumelana nobufakazi. Ngaze ngenza i-template ye-message ethi ngiyacela lobu bufakazi uze ubulethe mhla ka-8. Ngakhomba kude kanje ngoba ngifisa ukuthi ngomsombuluko ngithole ithuba lokuphusha uWhatsApp, kuthi noma-ke
uxolo kunama-appointments akhona, kodwa ubu-WhatsApp ungangiqinisile kakhulu ngoba ngiyazama, ngiyaphusha, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Kodwa isicelo enginaso-ke ngokubuka umsebenzi wami, ayibaletheni abantu baletheni. Sisemgodini-ke njengamanje, siyakweleta. Akulutho-ke ngoba ngiyazi ngiyanethemba, uNkulunkulu uzonipha amandla. Baphumile abantu abaningi engicabanga ukuthi bakhishwa ama-messages ahlukene, ubufakazi, iy'nkonzo, indumiso, uhlelo nendumiso engikufakayo kwey'nkonzo ezenzeka ngale, kanti abanye bayakuthokozela, babone kufana nokuthi bebekhona enkonzweni, hhayi khona abaphumayo. So njengamanje-ke singaphansi ngefiga kule eziqale iy'nkonzo sinayo. Ngithemba niyangizwa, singaphansi ifiga, kusho ngamagama ake ngilinganise. Uma siqala iy'nkonzo sinabantu abawu-20, sinabantu abawu-15 manje. Bekhona abangene, kusho ukuthi baningi abaphumile kunabantu abalethwayo. Ngiyacela-ke sibalethe abantu, ngizozama wonke amandla ukubona ukuthi bayangena. Ngiyacela sibalethe bazalwane abantu. Ngiyabonga ngoba niyalalela. Hhayi, uNkulunkulu aze anibusise ngokulalela kwenu. Ngicabanga ukuthi-ke sengikushilo konke okusemqoka. Lethani abantu kulesi sikhathi, lethani abantu bazalwane, nibachazele phela, ungavele ubalethe nje, nibachazele, nixoxe kuzwakale. And kukhulunyiwe enkonzweni yabefundisi ngomqhele wokuletha abantu, Soul Winners Crown. Wena ufaka muphi umqhele ezulwini? Hhayi, ngiyayibuzela nje, usungahlulwa naye lo wokuwina imphefumulo, uhlulwe yiwo nje impela. Ake ngikubuze, kambe khona kanye wagcina nini ukuletha abantu? Wena-ke futhi ungumfundisi webhrentshi yasentabeni, wagcina nini ukuletha abantu? Ngiyabuza nje. Bona abantu abasebhrentshini yakho bonke bakhona ekhaya lezwi? Bonke bakhona ekhaya lezwi? Abantu abasebhrentshini yakho ngiyazi mina ukuthi sebedlulile ekhaya lezwi bangena entabeni na? Ngoba ngokwamabhrentshi intabeni inkulu, kodwa uma ngishaya u-WhatsApp wami ungitshela ukuthi abantu basentabeni bancane, okungukuthi nihlezi nabantu lapho engingazi mina ukuthi sebengabasentabeni. Ayike, ngoba nawe uzilalele, uma ungakaze uthole umkhuleko wokukwamukela entabeni, kusho ukuthi awukho entabeni ngakumina. Ngiphinde, uma ungakaze uthole umkhuleko wokukwamukela entabeni, kulo mkhuleko nxusa iNkosi uJesu ukuthi ikubhale kwirejista esezulwini, ngoba amarejista ethu asemhlabeni ngeke asebenze. Khona abantu abakude, khona abantu abalaphaya, ngeke asebenze. So ngicela iNkosi uJesu ikufake kwirejista yasezulwini yasentabeni yendlu kaJehova, ngoba nakhona ezulwini unamarejista amabandla onke. Ingakho-ke ngithi wena-ke wawuthola umkhuleko ovela kumina uqinisekisa ukuthi ususentabeni. Hhayi, ngiyayibuzela nje. Ayike, uma kuwukuthi awukwazi uwuthole, kusho ukuthi awukho entabeni, khona ngegama uma kuwukuthi usushilo ebhrentshini yakho. Uma ufuna ukuba khona physically, kusukela ngoLwesibili, hhayi ngoMsombuluko, usungathumela imeseji yokuthi, hawu, yazi mina ngisentabeni, kodwa ngikaze ngiwuthole umkhuleko. Mina ngisentabeni. Bakhona-ke abanye ngithumelele abaphathi babo babadlulisele umkhuleko, angazi-ke lawo. Kodwa nami kunendlela engibhala ngayo ku-WhatsApp wami, eduze kwegama lakho ngibhala igama lasentabeni, khona ngizosizakala phela ngazi ukuthi nampa abasentabeni, nampa abasekhaya lezwi. Hhayi-ke, asimbonge uNkulunkulu kakhulu, simdumise, unguNkulunkulu ophilayo. Ngicela ukuguqa siqhubeke nenkonzo yethu yosuku. uJesu Kristu inkosi. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onesihawu, siyazithoba phambi kobuso bakho ngayo le mini yanamhlanje. Sibonga kakhulu Nkosi ngakho konke osenzele khona, wabagcina abantwana bakho bephindele emuva, ngikaze ngizwe lutho. Abanye bariphothe kumama, abanye bariphothile kumina, angibazi-ke abanye, kodwa-ke siyabonga Nkosi ngoba sizwanga lutho kuze kube manje.
Bahambe kahle abefundisi bebuyele ezindaweni ezifanele. Sibonge ukuthi ube kanye nathi kulezi nkonzo. Sibuzwile Nkosi ubukhona bakho, senzelile umusa esawukhulekela iy'nsuku eziwu-5. Ngiyacela-ke namanje Nkosi ube kanye nathi kule nkonzo. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Khuluma Moya Ongcwele, zambule ngalo mkhuleko weNkosi yethu uJesu Kristu isihamba emhlabeni. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu, bangcwele, muhle, uyaphila, uyikho konke sikudingayo. NgokaJohane chapter 17 sifunda uverse 1 noverse 2. Kona sekuyasondela ukuthi hayibo angazi noma kuyasondela, ngisusheshe ngizikhomithi. Bengifuna ukuthi kuyasondela sidlulele kuverse 3, mhlawumbe akakasondeli. Kodwa-ke sisakhuluma ngamandla eNkosi yethu uJesu Kristu. Amandla eNkosi yethu uJesu Kristu. Ngoba ushilo lapho wathi ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Kanti uverse 2 wethu kaJohane 17 uyawathinta amandla. Ngesimlalelisisi yiwo la amandla phela sithathe safuna ukubona amandla akhe. uJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Verse number 2, njengalokhu uyiphila amandla, yiwo-ke la amandla esikhuluma ngawo, njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke uyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Yilawo mandla-ke sesigijime sagijima sicubungula amandla eNkosi yethu uJesu. Selokhu-ke nokho sikwaba seKolose chapter 1, mhlawumbe ukuze-ke siyibambe kahle, noma isikhathi sinje sikhathi into engenamsebenzi. Ake si-refreshe, saqala kuverse 9, waseKolose chapter 1 verse 9, bese siyaqhubeka-ke. Isihloko sakhona sithi uPawulu ubakhulekela kuJesu. Kanti siphuma emkhulekweni weNkosi uJesu izikhulekela yona nabafundi bayo nabakholwayo. Uthi kuverse 9, ngalokho nathi kusukela osukwini esezwa ngalo asiyeki ukunikhulekela nokuninxusela ukuba nigcwaliswe ngokwazi intando yakhe ngokuhlakanipha konke nokuqonda okungomoya. Nami ngiyakunikeza isiqiniseko ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyanikhulekela noma ngithi siyanikhulekela sinomama, kodwa ngifuna ukugxila-ke kimi. Mangilala ngiyanikhulekela, ngo-12 ngiyanikhulekela, ekuseni ngiyanikhulekela. Ungasho nje phela ngoba kumnandi ukusho, njengoba abantu behlale besho, ngicela ungithwale ngomkhuleko. Yazi ngikutshela indaba mina ukuthi uthwelwe ngomkhuleko, ukuthi awuzwa ukuthi uthwele, ubona ukuthi uzithwalele. Nginithwele bazalwane ngomkhuleko. Ngingaba yini mangiyeka ukuthwala nina ngoba ningumqhele wami na? Nanto-ke leli gama esikhuluma ngemqhele nabefundisi. Ningumqhele wami nje, so ngingayeka kanjani ukunithwala? Ngiyayibuzela nje. So noma ngabe uyacela noma ucela ukukhulekiswa, ngiyakhulekisa mina. Ngiyakhulekisa nje mina. Manje uNkulunkulu okwazi ukuthi wena nawe udingani, mase nginikhulekele mina nganibhanqa, yena usezoninika njengokwezidingo zenu. Ngiyanikhulekisa impela. Ngiyazi nomama uyanikhulekisa. So-ke kwazini lokho uma beningakwazi. Asiqhubeke-ke, ngiphinde verse 9. Ngalokho nathi kusukela osukwini esezwa ngalo asiyeki ukunikhulekela nokuninxusela ukuba nigcwaliswe ngokwazi intando yakhe ngokuhlakanipha konke nokuqonda okungomoya. Ayikho into esemqoka njengale ukuthi umuntu agcwaliswe ngokwazi intando kaNkulunkulu. Umuntu agcwaliswe ngokuhlakanipha konke nokuqondo kamoya. Uphiwe nje ukuhlakanipha entweni kaNkulunkulu, uphiwe nje uqondo kamoya. Niyangizwa kodwa ukuthi ngithini? Ngamanye amagama, uma ungakaze ukhuleke lo mkhuleko wokucela ukuhlakanipha eNkosini uJesu, ucela ukuqonda okungomoya, ucela ukwazi intando yakhe, mina nguwe
thandaza, ngithathe umkhosi othize, ngicele lezi zinto. Mina ngiyanikhulekela ukuthi nibe nazo, kodwa wena awunandaba nje, urelaxile nje. Hhayi, kulungile kangisho lutho. Verse number 10, nihambe ngokufanele inkosi, niyithokozise ngakho konke, nithele izithelo emsebenzini yonke elungileyo, nikhula ekumazini uNkulunkulu. Ilokhu uPawulu ayikhulekelela ibandla. Nami ilokhu enginikhulekelela khona. Verse number 11, niqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe, kuze kube ngukubekezela konke nokubheka kade ngokujabula. Iyona nto esiyikhulekelayo, niqiniswe nokuqiniswa ngokwamandla enkazimulo, ngokwamandla ezulu. Qiniswani bafowethu, ukuze nibe ngukubekezela konke nokubheka kade ngokujabula. Verse 12, nibonge uYise owanenza nifanele isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni. Nibonge uYise owanenza nifanele isabelo sabangcwele ekukhanyeni. Uyazi ukuthi uJesu wakwenza wafanele, noma usambhampela manje, awusenandaba naye. Luyeza usuku oluvutha njengeziko, la izoziphiniselela khona. Bonke abenzi bokubi liyobashisa lungabashiyeli impande nagatsha. Kanti kodwa kunini enilesaba igama lami, kophuma ilanga lokuphilisa, ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Hhayi, asiqhubeke. Verse 13, owasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. uNkulunkulu lo wasikhulula emandleni obumnyama. Ukhululekile nje wena emandleni obumnyama? Mfowethu, siyakhululwa emandleni obumnyama. Umkhuleko wami loyo ukuthi wena ukhululwe emandleni obumnyama. Sikhululwe bazalwane emandleni obumnyama. Wasesibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. Verse number 14, okukuyo le ndodana sinokuhlengwa nokuthethelelwa kwezono. Lezi zinto zikule ndodana, ukuhlengwa nokuthethelelwa kwezono. Verse 15, yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa, iyizibulo lezidalwa zonke. Ngoba konke kwavela ngaye, konke kwadalwa ngaye, kwadalelwa yena. So-ke lokho kumenza abe yizibulo lezidalwa zonke. Lokho kumenza acace ukuthi ungumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubona. Okwethu masibukeni inkosi uJesu sesiyamazi uNkulunkulu. Verse 16, ngokuba kwadalelwa kuye konke okusezulwini okusemhlabeni, okubonwayo nokungabonwa, ngokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, kwadalwa ngayo. Nokuba kuyizikhulu. Sengilahlileke manje. Nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Verse number 17, yona ingaphambi kwakho konke, nezinto zonke zime ngayo. Yazi abantu abangakholwa bayazi indaba engaka. Izinto zabo zime ngoJesu, nabo uqobo bamile ngaye, kodwa abafuni ukumkhonza, badela umuso ongaka. Abanye kabachazeliwe. Lokho kubeka umthwalo ekhanda lakho ukuthi leli gazi eliyobuzwa kuwe, labantu ohlala nabo abangazani noJesu bangachazeliwe, uyothini phambi kaNkulunkulu? Uyothini ngempela? Yona-ke, verse 17, ingaphambi kwakho konke nezinto zonke zimngayo. Verse 18, uma iyinhloko yomzimba, yona iyinhloko yomzimba, ngisho ibandla engukuqala, izibulo kwabafileyo, ukuze yona ibe ngokuqala ezintweni zonke. Verse number 19, ngokuba kwaba kuhle kuye uNkulunkulu ukuba ukugcwala konke kuhlale kuyona. Konke ukugcwala kuhlezi endodaneni yakhe. Verse 20, nokuba ngayo abuyisane nakho konke, esenzile ukuthula ngegazi esiphambano sayo. Yebo, ngayo, nokuba kuyizinto ezisemhlabeni,
nokuba ngesezulwini. Verse number 21. Nani enanikade ningabafokazi nezitha engqondweni ngemisebenzi emibi, nokho manje usebuyisene nani emzimbeni wenyama yayo ngokufa, ukuba animise ningcwele, ningenasisihla nacala phambi kwakhe. So simisiwe, kufanele singabi namabala, sibe ngcwele, singabi nesihla phambi kwakhe. Uma kambe nihlala ekukholweni, nisekeliwe, nigxilile, ningaligudluzwa ethembeni levangeli enalizwayo, elashunyayelwa kukho konke okudaliweyo okuphansi kwezulu, engenziwe isikhonzi salo, mina Phawuli. Bazalwane, senziwe izikhonzi zevangeli. Abantu mabasazi ukuthi sizikhonzi zikaKristu nabaphathi bemfihlakalo kaNkulunkulu. Abantu mabasazi, abantu mabakuqonde, ngoba sithule siyakhuluma, asithule siyafakaza, asithule sikhuluma ngenkambo yethu. Inkambo iyazikhulumela nje ukuthi hawu, yazi usibanibani, bengingazi ukuthi usindisiwe. Bafowethu, masisindiswe usuku nosuku, sizilahle izono, simkhonze uJesu. Hayi, ziyalahlwa izono, uzivume, uzishiye, simkhonze uJesu njengokuba yena eyinhloko yebandla. Verse 23. Uma kambe nihlale ekukholweni, nisekeliwe, nigxilile, ningagudluzwa ethembeni levangeli enalizwayo, elashunyayelwa kukho konke okudaliweyo okuphansi kwezulu, engenziwe isikhonzi salo, mina Phawuli, engenziwe isikhonzi salo, mina Nzibande leli vangeli. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, bangcwele. Kwangathi uNkulunkulu angakubusisa. Sekulula-ke sesithe ukurekhepha lesihlanu futhi namhlanje. Okay. uNkulunkulu mayevuma sizoyithola yakusasa, bese-ke sekuyoze kuba umsombuluko. Khumbulani-ke, sekuyi-weekend, asiwathumeli ama-voice note, kodwa khona abalokhu beqhubeka bewathumela. Khumbulani-ke, nizonginika igephu ngokuthumela ukuphusha kakhulu ngomsombuluko, kodwa ngoLwesibili uthela wayeka. Mase siza-ke ku-WhatsApp nama-messages. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Masiguqe, sithandaze. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu. Siyabonga ngezwi, siyabonga ukusikhumbuza lapho siqhamuka khona ngale nkonzo yamandla akho owawaphiwa ezulwini nasemhlabeni. Siyabonga Nkosi ukusikhulekela, sila ngenxa yomkhuleko wakho. Ngiyacela-ke Nkosi ukuthi ubusise ilona loyo elalele le nkonzo. Busise Nkosi kuba ilona loyo onikelile, ngoba izolo khona ababesebeyiletha iminikelo ngezandla, ngoba asinikelisanga enkonzweni yabefundisi. Ngiyakhuleka manje kubusise wonke umuntu onikelile, nabo bonke abangeniswe kweshumi ngaleyo ndlela. Babusise uNkulunkulu wethu, ngoba sibangisakwazi ukubanikeza imikhuleko. Uyabazi ngamunye ngamunye, bakhombisa ukwethemba wena. Ushilo-ke kwiHubo 125 uverse 1 wathi abakwethembayo bayofana nentaba yaseSiyoni yonimile engenakuzanyazanyiswa. Bayakwethemba Nkosi, mabangazanyazanyiswa baze bangene ezulwini bafumane umqhele obafaneleyo. Sizwile nangemqhele ukuthi iyishumi ezwini lakho. Ilona loyo makalwele ukuthola wakho umqhele, noma athole eyakhe imiqhele. Siyabonga-ke Nkosi, siyabonga kakhulu, udumo silinikeza wena ngakho konke. Sibonga ivangeli osiphe lona. Asinamahloni ngaleli ivangeli, liyaphila, linamandla, lenza izisekelo zesihogo zizamazame, lenza izikhonzi zikaSathane zizamazame. Zifisa ukucima lo mlilo, ngeke ucime ngoba washo. Wathi nginqanele kangakanani ukuthi ngalo mlilo engiwuzele emhlabeni usuwokhelekile. Lokhu okheleka ngalelo langa Nkosi, uvuka ethuneni kuze kube manje sisaphethe lowo mlilo. Siyabonga kakhulu. Ngamadoda wavusile phambi kwethu, akwazi ukuyibamba le relay, akwazi ukulibamba leli lamba yalidlulisa.
Namanje-ke uma ungakabuyi inkosi uzozivusela sizobanikeza, kodwa uma usubuya kuwukuthi thina igeneration yokugcina ebandleni siyabonga nalapho Nkosi intando yakho mayenziwe, sikulungele ukuya ekhaya, sikulungele ukuhlangabeza emafwini. Siyabonga ngakho konke osenzele khona. Ngikhulekela abagulayo manje mabasinde ekhaya lezwi. Ngiyakhuleka ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Nabagula emphefumulweni mabasizakale. Beka isandla sakho Nkosi phezu kwabo, babusise ubaphilise. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Baba uNsibando siyavalelisa. Uthi hhayi, ngithi khumu ube nosuku olubusisekile. UJesu Kristu inkosi.